ijacket yama Anguthuthukane ethekile account yami. uyithina hey phela akayiboni ngibona lento lapha nyaka ngithi kanja usizo ngibise kanje ifoni ngeke ngisashitsha manje ngiyangilawula kakhulu nina ngaphekwe into zonke njengoba ke uhulumeni sekwazile ukuthi amukele selokhu kunikeza njengamanje uqoqoshe ukuthi naye abingelele nabantu ngeke uqoqoshe kazolonke ophethe isaka lemali angayilethi kwaZulu angabe ngathi hayi athi ke ula kwaZulu ngeke sanibonani bayangilawula ngempela phela yabona sifuna uqoqoshe abanje mshaleni isaba ngokwethu mana isiduda esibekela unobuhle ngowami ngiyamthanda ngizoshadana hayi cha phela bekuqhuma manje ngenze njani-ke lolu hlanya lolu olwami angikhathele lona yeleleni ngiphile ngalo. Are you ready for imfese emnyama? Are you ready for imfese emnyama?